this next dream, she dreamt of a church member presenting her with white candles, as well as yellow and green candles. Is there any specific meaning behind this? Asike Silizwe. Sawubona pastor, ngicela ukubuza ukuthi what is the meaning of ukuthi uphuphe umuntu akunikeza amakhandlela elimhlophe, eliyelo neligreen, kube lo muntu nikhonza naye? Ngicela ungichazele nje ukuthi kusho ukuthini. Ngiyabonga. Pastor, ngabe chaza ukuthini? Asiyenze kanje, amakhandlela abantu bayawasebenzisa ukukhuleka nokuqaqisa izinto zabo nokuxhumana nemimoya esuke ibembethe yabona. So la kuye ingako omunye kungavela amakhandlela ahlukile kunalawo ukukhomba ukuthi esakhe isidalo noma yakhe imimoya ifuna ukuthi ukuze kuxhumaneke ngoba la makhandlela futhi ayibridge yabo phakathi kwakhe nale mimoya. So yena kuye ukuthi ibridge angayisebenzisa yileli mhlophe naleli yellow naleli green futhi lezi idalo zakhe ezifuna ukuthi asenze lawa makhandlela yabona. Futhi yena akahamba wathola amakhandlela awasebenzisa vele ngoba ngenzeka uyawasebenzisa mhlophe nje manje ngenzeka ukuthi ngikhuleka amakhandlela amhlophe so uyakhonza mhlophe liyashoda leli yellow liyashoda leli green yabona kuye yabona. Hayi kushuthi akalandeleke yona ama guidance wakhe ke lawa pastor asiye kwelinye iphupho elandelayo futhi